Mina into engiyikhulumayo kwamanje ngithi cabangela umuntu ocabangelayo, ungacabangeli abantu abangakucabangeli uma usey'nkingeni. Uma usey'nkingeni abantu abakucabangeli, kodwa izinto zakho uma zihamba kahle bayabuya baza begijima bebaningi. Ungabacabangeli, bacabangela uma bebona izinto zakho ziyahlangana. Abanye bakuthandela izinto zakho masi-right, masezibhede bayabaleka. Ungabacabangeli abantu abanjalo. Life is too short mfethu. It's all about you, it's all about your effort oyifaka ngaphakathi emsebenzini noma yonke into oyenzayo empilweni yakho. Ubona umuntu ukuthi mangaphendula ama-calls wakho makubheda, phuma kuye. Labo uzothola ukuthi izinto zakho mazibheda, mobafonela ama-call angangeni, phuma kubo labo bantu. Khona manje nje ake sicabangele abantu abasicabangelayo, siphume kulabo abangasicabangeli. Ngiyabonga, God bless you.